Sanibona bafethu usanele lo aka uDonsa wenkabi njengamanje siku-starting 11 sizo-analyze sizokhuluma about ama-signing because siku-January this is i-window ivuliwe ukuthi ama-teams asayine. So eceleni kwami ngiphethe uSibuda Libuda, Sibuda kwama-jokes. Hamba kanjani mfowethu? Hey Shapho kanjani? Ugrand. Ngigrand wena kunjani? Showcase. Ngimnandi. Showcase. Njengamanje siyaqala siyasuka. Siqala ngabaphumile noma ngabangenayo. Siqala ngabaphumayo abakhishwa i-team bafike basayinwe ngale. Oh okay. Hayi-ke senze nje i-fair. Siqala ngePirates ngoba phela iyona ephezulu laphana ku-Betway. Yeah, so qala ngeOrlando Pagania. Ama-players ayo aphumile. Silandele ngangenile. Yeah. Okay, then evalokho siza ngamasandawana Kabo Yellow, then evalokho siza ngeKaizer Fish. Yeah, iKaizer Chiefs. Oh, iKaizer Fish. Oh yeah. Okay, Orlando Pirates umuntu ophumile ngikhumbulayo Mabasa ohambile waya kuStelis. Yeah, uphumile uMabasa kwaphuma uSalengi kwaphuma I think Ileo 2. Ileo 2. Yeah. So ushuthi uMabasa uthena I can't do this anymore. I need to play continental football. Yeah, Stelis idlale i-Concacaf. Yeah. Okay, asingene mfethu ushaya uMabasa. Okay. Ngicabanga ukuthi move kanjani? Yeah, amuvile ke lama player way2 esuka kuOrlando Pagania. Yazi ngaphambi kokuthi ngingene kubo uMabasa no Salengi. Yes. Ngiqale ngiyibuke. Engathithi lento ikhona ukuthi umdlali uma ngabe esuka kwiOrlando Pirates afike kwenye team afike adlale kamnandi ibhola elimnandi akhombisa ukukhululeka. Into ekade vele ngaqala ukuyisola le ukuthi kuhambe kube nesimo sokuthi amanye ama players awaphatheki kahle kwiOrlando Pirates. Masinga reverse nje mbijana sibuke uSteve Lekoleya omunye wabadlali engangazi ukuthi uphatheke kahle ngani na uma ngabe kukhona something mhlamba ayidingayo or ixoxa nemanagement nani ama demands akhe ayemitheka kodwa kwabanye kwakungenzeki kanjalo uma ngibuka uma uzothatha ukubheka uSiyabonga Nkosi uke wanesikhathi nje esithanda ukuthi simphazamise empilweni yena personally ayizange ibe khona for yena i-team yeOrlando Pirates yahudula inyawo kunokuthi imthathe imbuyise emva kwaleso simo ithi ayindod nasi simo obhekene naso sokwazi ukuthi sikulekelele cha ikwenzanga lokho yafika iKaizer Chiefs yamthatha uSiyabonga Nkosi wafika wathola ithuba wathola igame time even nasesimeni sezimali kwahamba kahle nakuJimita kwenzeka into efanayo kwaba namachaphazelo nje lapha kwiqaqa phakathi kwakhe neqembu mayimthatha iKaizer Chiefs azange saba uJimita wavela ba 1000 into ayenza eyidlala lapha yana ungabuza uDuku no Lekole la sabhala isihlwele lapha sadweba idada lisemanzini sathi uJimita ufithe njengedada emanzini mayefika kuKaizer Chiefs lento engiyibuka ngazathi iyenzeka nakubani nakuMabasa ufikile lapha kuma Stelis wastarta wadlala kwamnandi wasebhala igoli the only goal in the game. The only goal escorwe umdlalo oqhamuka kuphi kwiOrlando Pirates. Okungenzeka ukuthi kusekhona okuhla sazokwenza ngoba ubokhombisa ukukhululeka la ekhona. Yabo. Sizeke futhi kumdlalo olandelayo. uMonapule Salengi. Salengi uyakhumbula ukuthi sike sangambona eqala ekudlala lapha technical team. Yabo. Salengi kuvelile ukuthi kube ngokungaboni kahle solinye phakathi kwakhe coach technical team yabo engusolayo ukuthi ama roles ne coaching ebebemnika yona ukuthi ayakenze kanje ibingahambisani ngendlela adlala ngayo ibhola ubefika bona ukuthi ngidlala le bhola leli engitshelwe lona ngenza lokho engitshelwe ukuthi ibhola la coach yeah kodwa manje futhi akumsebenzeli
kumele express. Uma ngabe seyikhwira ukuthi no mina ngibest uma ngidlala lapha ngidlala kanje ngizoperforma kamnandi sekuyashayisana ke ingakho ke kwahamba sangambona nawe manje sekuvela ukuthi usehambile kweteam uMasandawana nawo Malokhujana ahambile singene kuphi manje kuma players. Yeah, before singene lokho siyazi ukuthi akahambanga kule window. Do you think kuzoba ne-impact ngokuthi kuhambe the best defender kwi-squad se-Pirates? Mbezeli Mbokazi usayiniwe ku-MLS Chicago Fire. Yeah, i-role yakhe bekuyi-role indlela adlala ngayo bekuwuye yedwa o-defensive ngaleya ndlela okwazi ukuthi akwazi ukushaya ekude ascore amagoli. Yabo ukuthi lo muntu bene-impact enkulu lapha akhona ama-defender oSibisi yabo Nonda abadlali njengaye isikhala sakhe sizoba khona. Yeah, ne? Yeah, kuzokhombisa ukuthi khona umuntu ongasasekho. Izoba khona ivoid. Yeah, kuzoba khona isikhala sakhe kuMabhakaniya. Okay, njengamanje sesizokhuluma ngani ngama-signings ayo Orlando Pirates. Njengamanje sesikhuluma ukuthi isene abadlali abangakhi. I think isene abadlali abawu-3. Yeah, isayine abawu-3. Yes. Yeah, ngaphambi kokuthi singene kuma-signings eBhakaniya ngikhohle ukwethula incwadi yami engcwele. Inevesi lapha incwadi yami engcwele. Okay. So ngenzela ukulungikhumbuza ngilingangidukeli ivesi engizonifundela lona mase siqedile ngama-signings nama-transfer. Remember the name sibuda ngoma-jokes. Yeah, liyeza ngizodamane ngiyikhumbuza la ivesi engizolifunda likhona la ngilibhalile angilibhalanga kudala. Yeah. Sizongena kumsendane. Okay, ama-signings. Usayinwe i-Orlando Bhakaniya, Orlando Pirates. Yes. Esuka kuphi kwiMarumo Gallants. Yeah. Umsendane ucontributile ngendlela adlala ngayo la aqhamuka khona. Ngendlela yokuthi uma bebona lapho ukuthi bahanjelwe i-defender uLokhujana uMbokazi babona ukuthi no ake si-ede sibone ukuthi sizokwazi uku-maintaina le stability ebesikhona ngesikhathi kusekhona uLokhujana uMbokazi. Umsendani ubekhona kakhulu lapha kwi-left back wing lapha kwiMarumo Gallants ucontributile ngamagoli 4 nama-assist ayi-2. Yes. Yeah, okusho ukuthi ukhona umdlali futhi kuma-starting ubeba khona kakhulu. Akuzange kube umuntu obonakala ukuthi ayimsebenzisi le team. Thina sicabanga ukuthi siyi-Pirates sizokwazi ukuthi simsebenzise. Bephakamisa isandla bonakala ukuthi hey ngikhona ngumsendane. Present. Yeah, ngicabanga ukuthi uzohlangana lapha nabo Sibisi Bhodlela noLokhujana. Ubani le defender le enye? Olisanda. Kodwa uphuma ku-injury noma bengasamdlali kodwa nje I think ngoba sekuhamba umbekezeli uzokwazi ukuthola igame time. Eluleme. Yeah, I think seluleme. Yeah. Ngenzeka next game bamfeature. Yeah. Yeah, enye i-signing esayinwe yi-Orlando Bhakaniya leyo. Kulandele uDijong. Andrew De Jong. Umfana omlungu wogcine nini ukubona umlungu kwi-Orlando Pirates? Hey, dala ngoba phela kuthiwa ilokhunja. I-chemical angazi kanjani. Yeah, ngoba phela ngithi Orlando Pirates ezimnyama ngenkani. Mazimnyama asiyibonanga emhlophe. Hayi futhi le imhlophe ngenkani ngoba ingene kwezimnyama ngenkani. De Jong emhlophe ngenkani. Kusho ukuthi izokhanda uhlobo oluthize. Yeah. Uma siyingenile lapha umdlali breeding. Yeah. Umdlali onohlonze lapha uDe Jong. Ngikhumbula lapha utheni CONCACAF. Yeah, i-CONCACAF ya 2024-2025. Ikhona iStelis lapha yana. Ngikhumbula sesadlala i-semi-final neLokhunja. I-quarter final neSimba yaseTanzania. Yeah. Uyena kwakora i-first continental goal. uDe Jong. Lapha kuleya competition. And beze bewina
i-MTN 8 uma ngingaphosisi Carling or Carling ya bathatha iCarling wacontribute wadlala loya mdlalo ukusho ukuthi iPirate ithole i-forward member ezohlangana nabo Police yabo nomfukeni bashaya amaphasi lapha ikwazi ukuthi kusho ukuthi iya-reinforce ngapha kwi-defense nakwi-attacking futhi ayimanga i-Pirates futhi nje intentions are clear they wanna win the league lo mfokazi lo mfo ubhale amagoli ayi-19 mangikhumbula kahle ama-assist ayi-11 showcase as i-forward yabo ukuthi basayine into emnandi basayine into emnandi okay uDe Jong usuka kwi-Stelis then uMabasa bamlona to i-Stelis so I think kune-swim swap lapha khona isim card elahlekile like abombokazi nani baba ukuthi abasim swipe ukureplace sokwazi ukuthi ama-calls angene nge-striker siphinde sitholakale kulapha ku-Betway sikwazi ukungena esibheje angithi yabona-ke basimswaphe kahle sebeqalile babhejile wabhala uMabasa over 0.5 ziyakhala sesizobona kwi-game maye khona ukuthi kuzoba overpoint bani uDe Jong masengenile wasesifetha ngazo uzofitha kuleya philosophy because iPirates idle ngespeed ya kodwa ke ngiyamthemba uOd umuntu ongalele ophapheme because uyaye useke wabhekana nama-club anzima iPirates angithi yabo so uyabazi ukuthi no laba ngibangena kanje okay then sisiqedile ngoDe Jong umuntu ofikayo then the other two is the other one esele uChabatsane uChabatsane umunye womdlali osayinwe i-Orlando Pirates showcase lo mdlali lo uqhamuka kwe-Marumo Gallants basayina 2 ngiyakhumbula beba-announce same time laphana edlala kwi-Marumo uwenze ama-appearances ayi-40 okusho ukuthi active player ebeyidlala ebeyisetshenziswa nakuma-competitions ube-contributor afakwe okusho ukuthi basayina i-active player ezokwazi ithole i-scheme mhlawumbe iqale i-scheme ngoba ube-irregular la asuka khona so igainile futhi nalapho ilokhujana i-Orlando Pirates ngicabanga ukuthi ilawo ama-signings asayinwe i-Orlando Pirates iPirates yasayina ngiyakhumbula nje ke yasayina futhi do you think i-squad ngoba sesisiningi kangaka because last year kwakukhala kuthiwa hey we need a depth toward the end of the season siyakhathala do you think sebezokwazi ukumanage i-squad that is so big because asikho i-squad edlulise Orlando Pirates lapho sebebaningi kakhulu ukusayina uChabatsane it's like bafuna umuntu sa replacement like Mbokazi kanjalo ngokucwaningo ngoba uyi-defender so le squad angazi mina ucoach uzokwenza kanjani kodwa ngicabanga ukuthi basekhona kwi-CAF hayi kanti ubalekeleni uMabasa ngoba uMabasa uthanda ukudlala intercontinental so ayibona isquad sabo siningi asazi ukuthi ubani ozobe egqoke ijezi isikhathi eside kodwa into engiyifisayo ukuthi ayenzeke labadlali abasayiniwe nalabo bengezukuba ama-regulars abaphathe kahle baqhubeke babe khona kwi-team ukusupplementa mangabe kuba nama-red card kuba nama-injury bathole i-game time not ukuthi bazodlala ngaleso sikhathi akuke kube khona i-game la beqala bona ukuthi no sidlala nale team abesibona uTeam B ake babe noTeam B njenge-Sundowns ukuthi soba nama-games la esizovele sithi Team B hayi ngoba sithatha kancane i-opponent but siyathesta ukuthi how strong uTeam B wethu ukufeyisana namanye nama-team la ezobe i-team idlala nawo azokwazi ukuthi ngifake bani angifakanga bani isquad sami si-right yabo
kodwa angiboni ukuthi izokwenzeka lento because sebephumile kwi-CAF. I-depth uyidinga kakhulu uma uzotravela intercontinental because uyazi ukuthi okay u-team A ngiyawusave. Ngisavela mase ngiyodlala ne-Al Ahly. Ngisavela mase ngiyodlala nele team leseTanzania. Ngisavela mase ngiyodlala ne-MC Alger. Ngisendela mase ngiyodlala ne-Lupopo. At least isekhona iNedbank engakadlali. Oh, okay. Yeah. But it's just like 5 games. Njengoba ama-team eyi-32 kusho ukuthi kuzodlala le 32 kwehle siye ku-top 16. Angazi noma khona ama-first leg nama-second leg. Sidlala one game up until i-final. 32 sidlala kusala 16. Yeah. 16 sidlala kusala 8 to 4. Yeah. 8 to 2 i-final leyo. Yeah. Sekuphelile. Okay, kusho ukuthi banesquad sokuthi badlale lapho nesquad esama games asele ukudlala isizini iziphele. Mhlambe bangathi laba bazodlala iNedbank angazi kodwa kuzobonakala ukuthi bazobusala. Okay, then I think sesikhuluma enough manje about iOrlando Pirates. Yeah. Okay, sesingena kumasandawana. Isandawana abaphumile uThapelo Maseko iwinga bamlonile lephesheya. Then uhamba idefense uLebusa. Umusa Lebusa uhambile kwiStelis. Yeah. noKodisang naye ubekwe loan lephesheya bayikhatha off. I think naye he's headed to Stelis. Yeah. Then omunye uhambile kumasandawana. Angiboni ukuthi khona umuntu uhambile. Then kwase kufika ama signings. Vele uMusa Lebusa I don't think bengasadlali vele. Sundowns bengasamdinga. Kwi-AFCON udlalile. Wagcina edlala last year kwi-Champions League wakwadlala because kwakulimele abantu yabo. Isokwadlala. Then uThapelo Maseko after injury aphindanga aba sefomini no coach akamdlala dlali uprefer uMatthews. Then uKodisang naye akamdlali wamlong. Then abantu abafikile singababala abafethu abawuthula abasayine before leya wendi leya uLokhonja uWhite Wedding uNuno Santos. Yeah. Bese kuba noRegine singababala. So ngena kulawa manje January. Yes, sobala uLeon Brian bese kuba uSalengi. Yeah, bese kuba uNdamane. Bese kuba uKhulumani Ndamane. Yeah. Okay, asiqale ngayo uKhulumani. Yeah, uKhulumani Ndamane i-defender eliugqamazelayo umsebenzi wayo. Ube regular. So i-defense yeMamelodi Sundowns ngisho ukuthi izogaina lapha ya. Ikakhulukazi nje wasekukhona nomfana omncane lapha ya. Ikhona into abazo kusho ukuthi bazoba ne-defensive. Bazoba ne-defender. Bazoba ne-attacking cause uyakwazi ukuthi a-overlap phambili ashaye ama-cross. Yeah, uLokhojana Thato. Yeah. Lo mfolo umfo ongalahleki kakhulu kwi-position yakhe. Sakhuluma. Yeah, usakhuluma uThatho Smith. Sakhuluma ngoLokhojana ngoNdamane. Ndamane. New signing. Yeah, uNdamane ugudi kakhulu kuma aerial balls. Okay. Yeah, uyakwazi iSundowns siyamdinga umuntu kanjalo. Hey. Yeah. Uyakwazi ukuthi a defend it's either ama-cross futhi nama-set pieces i-defender ongayithemba ukuthi izoyi-defend it's either i-corner or i-free kick. Showcase. Yabo kusho ukuthi amagalelo wakhe babonile kakhulu uNdamane ithole i-signing right iSundowns ngoNdamane. Size kuSalengi. Eish. Salengi Shukela. une-pace, une-creativity. So i-pace yakhe uma ngabe ethola inkululeko lapha ya kwiSundowns uzokwazi ukuyi-revive yabo ukuzithemba kwakhe abe yilo Salengi wangena kule form esimazi eyiyo
sithemba ukuthi amatafula uzowajika ngoba ngiyakhumbula enquma iSundowns Pirates final sibheke ukuthi mhlambe kungenzeka mase pick up iform enze asazi angisho ukuthi ngifuna ukuthi kube kanjani ngiyasola ukuthi mase gain confidence uyathanda ukuprove point kwi-team abeyidlalela yeah size ku Medellin uLeon oqhama kwi Medellin umjida waseColombia ubhalile laphana kwiColombia 25 goals okusho ukuthi i-striker akagcinanga ke lapho i-signing enje ufike wabhala first game first 45 minutes kwi-Mamelodi Sundowns yaseMamelodi ePitoli Hlorokop yeah and leyo cross iqhamuke kubani Thato Sibiya wenze njalo mfana hayi okusho ukuthi uLeyners uzoba nophathina ngeke asabhoreka nje ngoba bebhorekile awuqagela ukuthi ubhoro ubani bebhoro ubani hayi igama lenkomo umuntu hayibo igama lenkomo kulapho ngenzeka athole iplaymate into kanjalo uma ngabe bedlala i442 kusho ukuthi kungagadla ngapha uReyners ngapha eduze kwakhe kube lokho njalo omunye uzothola ama cross aqhamuka ngakuye omunye noma ingenzeka icross idivali icross ize ngapha kuLeon afika ingqondo deadly combo leya yabo uLeon noReyners angithi ayibona ukuthi abafana bestyle benze njani bayasayinisa bathatha i-contract ayincwadi yami engcwele but and ngathi bamchoose kahle ukuthi lo muntu uzofitha le profile izoyifitha istyle sethu izokwazi ukukhombana nalabadlali vele bithi sibaphethe ngithi ubone lokho lokhujana ucoach ukuthi man ukuthi mangithola umdlalo kanje one contribution enswempu kanje kwiMedellin kusho ukuthi nakimi kuzofika kube khona kwenzayo masiqhubeka sithemba ukuthi uzoqhubeka enze imanga umfana njengamanje sesingena ku-Kaiserfish i-Kaiserfish team enkulu ke kunawo wonke la South Africa kodwa inkulu la South Africa mase Africa ayikho inkulu kona ayikho kulo yakuyazama ukuthi ibe enkulu ngesikhathi ishawa kwi-final ishawa plate yabo kodwa nje cha South Africa inkulu angisupport impela kodwa ngiyalazi igala kodwa phandle hayi ngaphandle hayi then ama-signing eChiefs i-signing eChiefs ngicine besayina lokufana kwi-DDC Diski challenge because ngicabanga ukuthi baya-reinforce ngoba bayiwina i-title last season i-Kaiserfish yawina i-Diski challenge title so bazama ukuprotecta ilokhu i-title yabo so I don't think ukuthi la phezulu kwi-Betway banendawo kwi-Betway Premiership ngithe ngiyabheka imali in terms of signatures or ukuspenda kwe-Chiefs mayelana nabadlali kubathe beku-R0 0 okusho ukuthi ayithenganga muntu ithi thina si right ngalabadlali esinabo ngoba last time le game edlulile ibhalile iKaiserfish lapha ngendlela ebhale ngayo ukuthi phela beseyedwa uMakhanda eshawa umoya sazi kwenzeka kanjani i-defender leya ngiyisayinanga online so uma ngisusa i-defender kusala abadlali abangakhi ngisusa i-defender no-keeper kusala abadlali abawu9 labadlali abawu9 akekho kwazi ukuthi abhale elinye igoli ngaphandle kwalela kodwa yona izibona i-right angazi mina ukuthi mhlambe kuma games azayo izokhombisa ukuthi nasi isizathu sokuthi singasayini thina I think futhi enye into aba-confident ngayo phela uPeterson number 1 he has kept 10 clean sheets in 14 games uyena ohamba phambili ngama clean sheets la kuBetway
Yeah, clean sheet. Ama-draw mangakhi kulama clean sheet? Because i-draw 1 point. So, clean sheet ngiyayibona i-draw. Khona i-draw ka-0-0. Mangakhi ama-draw ka-0-0. Kuyi-clean sheet. Iyona ezositshela ukuthi si-right ngalabadlali abakhona noma sikho right. Cause angiyijabuleli i-draw ka-0-0. Clean sheet ka-0-0. Yeah, cause amanye ama-team la phezulu awayijwayele i-clean sheet ka-0-0. Singathi i-draw asihloniphise. Sithi i-clean sheet ka-0-0 awayijwayele. Hayi ngiyezwa. So based on these signings abantu baya reinforcer ithini i-intentions yalama team lawo? 3. Yeah, intention towards nje the end of the season. Yeah, i-intention inhloso ukuthi sifuna ukuba nabadlali abazosithathela indebe eyisele njengoNedbank abazokwazi ukuthi uma befika kumdlalo wokugcina bafike nama-point right ukuqukula icup. Abanye sebekhathele ukubukela abanye bequkule icup. Abanye bathi kulungile nina hlezi nisibuka siphakamisa indebe. So uma besayina laba abanye basayinela ukuthi sifuna ukuyiphakamisa. Laba basayinela ukuthi sifuna ukuyigcina iloku iphakanyiswe yithi. Laba abanye babezihlwe esingazi ukuthi izozala nkomoni kodwa kule game ke hayi number 1 number 2 akekho ozothi mina kule season ngiyiboss sekucacile ukuthi ngiyayithatha. Ziyakhala manje kumnandi exciting manje. Yeah, ziyakhala. I know. I think sayibamba mfoka sibuda libuda analyst starting 11 sibuda wama jokes kodwa uthoza zifuzela ibest. Yeah, nakhe sithembe ukuthi ayikakangidukeli incwadi yami. Oh, okay. Basi ake nishaya nilalele bafethu na incwadi engcwele ethiwa izofundwa ake ifundwe ke. Angithi niyazi ukuthi khona incwadi engcwele yesiZulu yesingisi. OMatthew bangoMateyu. Yeah, ngoba incwadi engcwele. Yeah, ngokwaseBhayibhelini okusho ukuthi kukhona ivesi elithinta uMatthews phecelezi uMateyu. Showcase. Yeah, ngwesingisi uMatthews ngesiZulu. Ivesi ke lifundeka kanje. Ngokuka Matthews open bracket uMateyu close bracket. Yeah, isahluko saseMamelodi namaphethelo. Amaphethelo ke yini balandeli. Lithi uverse 17 Jez number 17. Okay. Ngokuba ucoach wamthanda kangaka waze wamqalisa ama games wabe esengena egrindini ephelekezela abanye abadlali kwazise awukho umsebenzi wakhe. Hawu iMamelodi Sundowns ibusisa ukufunda kwencwadi. Amen. Ayibhala ke vesi bafethu until next time bafethu starting 11 ibhola laseMzansi. Danke siyabonga. #starting11. Danke siyabonga.